Okay. Sesikhuluma ngokuthi manje injani-ke impilo uma uphuma ejele. Kuyaphileka yini noma kunzima? Into yokuqala ebalekile kodwa inzima. One, i-rejection osuke uyithola kwi-community, sometimes kwamanye ama-member of i-family, even noma uthi ufuna umsebenzi, indlela yokuphila kuba nzima. Awukwazi ukuthi ukwazi ukuphila, kodwa uma umuntu otrainiwe wahamba ama-class noma ama-program lapha ngaphakathi, uyakwazi ukubhekana nawo wonke lawo ma-challenge because usuke ulungiselelwe indlela yakho ukuthi uma uphuma la kufanele uhambe ube umuntu oshintshile. So ukushintsha akuyona into ozovela ulale namhlanje bese uvuye kusasa usushintshile. Ukushintsha kubiza umuntu ukuthi yena aziprove ebantwini ukuthi ushintshile. Kunzima mfethu ukuthola umsebenzi. Uthi siyafika kwenye indaba kutshela une-criminal record. So wesiphathi ke thina njengoba sihleze senza lama lokhuzana lama-interview, khumbula nje komunye umasipala ngathi ngiyafika khona ngiziyele ngokomsebenzi inkampani engisebenza kuyo. Kade ngifika nje ngenza i-presentation, kwave wafikwa nje omunye ubhodi wathi kumina hawu ngeke size sikwazi ukukunikeza umsebenzi, wena uzontshontsha imali yethu la. Ngize ngokomsebenzi into eqondile ke manje la ngibambe khona itoho. So kwangiphoqa ukuthi ngimdiscipline. Ngabe sengimtshela ukuthi inkinga yini leyo ke. Nina umuntu mayeke waboshwa vele ngicabanga ukuthi ingqondo yakhe ayisasebenzi. Hayi ukuthi ingqondo yethu ayisebenzi, iyasebenza but nina nisibuka ngenye indlela. Yebo kuyenzeka ukuthola ukuthi bakhona ababoshiwe, kodwa uma ngabe sebelontuza sebengaphandle abafuni ukushintsha into abayiqhambisa ukuthi mina bese ngiphuma ejele, mina ngiphuma eminyakeni befuna ukusatshwa nazo zonke lezo zinto. Kunzima la ngaphandle bafuna ukutshela. Kunzima ngisho nokuhlanganisa nje imali, but ke ifuna wena la uvuleke la isitezi. Indlela yokuphila ukuthi yipi indlela ongaphila ngayo. So mina ke ngibe nenhlanhla ngathola umsebenzi. Khona ngine-criminal record yami njalo because umuntu inkampani yangiqasha yangibona khona la kulama interview engiyenzayo. Yabe sifuna ukungithatha ke, yangithatha ke ngasebenza kuyo. So though noma ke inkampani nama challenges because sisebenza kakhulu ngalezi zinto zama-tender. Sometimes lezi zinto zama-tender when it come to ama-invoice nazo zonke lezo zinto zibuye zibe nenkinga, zidelay, uthola ukuthi akusakhokhwa ngesikhathi na yonke leyo nto. So kwamanje sisamile ke kwamanje emsebenzini, kodwa ke you can able to think out of the box ke ukuthi as much as ingasekho enye indlela engikwazi ukuphila ngayo, yini engingayenza. So far mina benginazo izindlela engingakwazi ukuphila ngazo, kodwa nazo ziza nama challenges amaningi. We do have a cyber security company esifuna ukusiza ngayo abantu ukuthi kunciphe ukudliwa kwezimali zabo noma ukuhackeka noma umuntu aklone nazo zonke lezo zinto. But the only problem esinayo, akekho umuntu okholelwa kwi-ex-con because uvela ubi-image yalento kade uboshelwe yona. Even if noma ungathiwa usoshintshe kangakanani, kodwa akubona bonke abantu abazokubona kanjani. So sesike sazamana uku-engage nabantu abathile abasezikhundleni eziphezulu, sizama ukuthola kubona umsebenzi. Bavele bafuna ukusi-owner. Thina sifuna umuntu ozosi-owner, sifuna thina umuntu esizosebenza naye ezithina simnikeze service, asikhokhele sikwazi ukuphila. Manje bona bafuna ukusi-owner ngento yethu esiyiqhamukele nayo, ama-ideas ethu lawo esiza nawo, ama-design ethu lawo esiza nawo, alama software ukuthi azosebenza kanjani nazo zonke lezo zinto. So njengamanje sibuye sibe busy ke namanye ama-organization. Khona organization i-Man of Valor enginokuba busy kuyona, whereby sihlangana ezabantu besilisa sikhulisana njengama-challenges abhekene nabantu besilisa. Bese kuba khona iNokuthola Foundation, nayo iNokuthola Foundation
siyayisambela izikole senze zonke lezo zinto. Noba 4 nje lo segoli uSkim GP naye sinokuhamba nje senze izinto simotivate abantu sikhuluma nabo ukuthi izinto impilo it's not about ukuthi uzocommit crime ukuze ukwazi ukuphila. The only thing yenza ukuthi sigcine sesicommit crime it's because asinayo iproper guidance ezokwazi ukutshela ukuthi ayingeke yabo mase wenza kanje izokuledela endaweni yokuthi masula uzobala la kunje ububi bakhona zonke lezo zinto. But abanye baye babona ijele ngathi lihle mangabe bezoqhamuka umuntu esekhuluma leya language yangaphakathi into engajwayelekile emphakathini. Umuzwa umuntu engathi manje leya language engathi iyona abantu ekufanele bayifunde na zonke lezo zinto. Bese ke umuntu oyisidomu ayithande leya language bese iyamthatha ihambe yomfaka lapha. Kamba vele abe nebhadi angabisaphuma yena lapha. Kenzeka sinesikhathi ukuthi angenze example abanye sesike sakhuluma nabo. Thothi umuntu yangifonela mfethu ngeke ngabona i-interview yakho washacima njani nathi bese ngidecidile ngifuna ukucommit crime nani. Ngingenza kanjani ukuphila bese siyakhuluma naye. Omunye sakhuluma nje naye sakhuluma naye. Sakhuluma sasa kwabe isikhathi esifanele sibonane. Kanti vele sebe ku final stage ye planning yakhe. Yalonto ababeyoyenza. Bavele waba nebhadi bavele bafike badutshula lapha ka crime scene. Kwasinda yena yedwa. I think ukuthi usasesibhedlela mangicabanga. Ngoba kade ngagcina nokukhuluma nosisi wakhe. Uyena yedwa nje umuntu wasinda lapha bonke ayihamba nabo basale enkundleni. So zonke lezo izinto kufanele ube aware nazo ukuthi ziyenzeka. I-crime kahle ayikhokheli kodwa ke kule current situation esibhekene nayo iyona option esinayo. But I'm not saying ukuthi abantu abenza i-crime. Kodwa mothi uyabuka ngendlela imisebenzi engekho ngayo iyona yodwa into esibhekene nayo. So mhlambe if bekuya ngami ngabe ngithi mina kungcono mhlambe makuthiwa akube khona ama-organization azofundisa abantu ama-skill abanikeza ama-skill ingcono futhi uhluleke nento yakho onayo iphake esandleni okwazi ukuthi ngakwazi ukuphilisa. Wena uzochuzela i-skill obona ukuthi lesi ngakwazi ukuthi ngisithathe sikwazi ukungiphilisa nazo zonke lezo zinto. But rather than that nje uzogcina usungena lapha endlini emnyama. Bafowethu siyabonga kakhulu. Siyacela bafowethu nisilandele enkundleni zokuxhumana nisilandele ku-TikTok. Nisubscribe ke futhi bafowethu ukuze i-channel yethu izokhula ngaso sonke isikhathi. Siyabonga.